Sanibona ababukeli, lo khulumayo uSibusiso wakwaDlunge ngokuhlala ohlala eNanda. Ngibhalele le show Intuzuma TV ngokuba ingincede ngikwazi ukuthola ubhuti wami igama lakhe unguSimo Zondi esadukalane naye eminyakeni edlule. Kahle kahle mina noSimo sizalwa uNonhlanhla wakaZondi ozalwa uZandile Zondi endaweni yaseSindisweni, ezalelwa uSindisweni Hospital. So ubhuti wami indlela esadukalane naye angisemncane kakhulu. I think mangaphosisi kwago 2005 kanje. Yeah. Ngoba uSimo uzalwe ngawo 2005 June mangekho mistaken, yeah, 2005 June. Mangicabanga iminyaka anayo njengamanje uno 20 years. Sekunesikhathi ngimbheka almost 18 years. Ubaba wakhe okwanguku Dumsani isibongo isona engasasikhumbuli kahle, kodwa wathi kumina unguDumsani owayehlala eNtuzuma etraining. Ukukhumbula kwami ukuthi ngangisamncane ngalesa sikhathi emthatha. Wamthatha wangaphosisi wayeno 3 years kanje. Wasemvakashisa mhlambe ngo-2010 mangakhumbuli kahle. Ngo-2010 wakwazi ukumletha, ngangihlala eNanda, ngathola ikholi eqhamuka ekhaya koma ukuthi ingane ivakashile angize ngizoyibheka. Ngafika ngazoyibona ingane, kwakugcina lapho ukumbona kwami angiphindanga ngambona almost 18 years wonke uphelile ngingamazi. Noma kuthiwa usengaqhamuka manje angiboni ukuthi ngisangamkhomba, kodwa ngizamile ukukhuluma no aunt bami basho ukuthi mase kuthiwa uyaqhamuka ukhona oyedwa ngambona osamkhumbula ngalendlela ukuthi usengambona. Ngiyafisa umphakathi ungisize ngikwazi ukuthola ubhuti wami ngoba sekukuningi engifisa ukumtshela wona. Impilo imile ayindawo, ngiyathemba futhi neyakhe impilo imile ayindawo ngenxa ukuthi kuzomela ukuthi sihlangane, kuningi samele ngimtshele khona. Into angayazi futhi enye ezomphatha kabi ukuthi uma wakhe usewadlula emhlabeni ngoba wahambe samncane ena 3 years engakazi lutho. So ngiyafisa ukuthi kube khona abakwazi ukuthola umkhondo, bakazi ukungithinta kwenamba yami. Ngiyatholakala ithi 081 38 38 84 3. Ngiyabonga.